Adam ensimini yase-Eden ngenxa yesiphambeko samuntu. Please bazalwane ngicela ukuthi size kule nto engiyikhulumayo tu. Umuntu oyi-one ukona kwakhe wasiphonsa kwangena kithi sonke. Umuntu oyi-one isono asenze sasithinta nathi sonke. Qhubeka futhi. Ukufa kwabusa ngalowo muntu. Yini bazalwane? Ukufa. Ngoba ukufa kwangena ngenxa yani yesono. Come with me bazalwane. Ukufa kwangena ngenxa yani yesono. Uma uAdam ona ensimini yase-Eden kwangena isono. Nikhona bazalwane? Isono seletha ini? Ukufa. Azange silethe ukufa kuphela, saletha ini? Inhlupheko. Saletha inzondo, saletha amaqhubu, saletha yonke lento negative esiyibonayo, saletha discrimination, saletha nobuso. Ulindebele wena ngeke umtshele, mina umZulu mina ngeke umtshele, ulikwapa wena, usilwanyana wena. All these things zeza ngenxa yesono. And uma sibusa asisakwazi ukuthatha lento eyenzeke ensimini yase-Eden isibuse namhlanje. Oh, please go with me. Ngoba isono sangena umuntu oyedwa. Qhubeka futhi. Ikakhulu abamukela ukuvama komusa nokuvama kwesimo sokulunga bayakubusa ekuphileni ngalowo emunye. What happened, bazalwane? Uma isono sesingenile kuGenesis chapter 3 verse number 15. Uthi uNkulunkulu mekhuluma noAdam, ngizothumela inzalo yowesifazane izokhoboza ikhanda lakho. Nawe ukhona ushaye isithende, praise God. And uma uJesu azalwa uzalwa eyinzalo yowesifazane. Remember sithe uma uJesu azalwa uJoseph had nothing to do ngokuzalwa kaJesu. Ingelosi imifika ithi uthi uMaria kuzokwenzeka kanjani siyini ukuthi angiyazi indoda. Uthi uGabriel amandla kaMoya oNgcwele ayongena phakathi kwakho. Lokhu ozokhulelwa kona yiloko okuzokwenziwa amandla kaMoya oNgcwele. Why bazalwane? Because obezozalwa wayengafanelanga ukuthi abe nesono, because kuthiwa igazi lengane livela kuyise. Okusho ukuthi uJesu babevele kuJoseph beneke sisikusize ngalutho ngoba uJoseph wayeyisoni. Ukuze sikwazi ukusindiswa kwafanele ukuthi ozosikhulula angabe naso isono. Go with me. Class, are you with me? Yes. Are you with me, class? Yes. Now, why uJesu ezathatha isimo somuntu? Umuntu wokuqala owayesensimini yase-Eden bekuwumuntu. Inhlawulo befanele ivele kubani? Kumuntu. But lo muntu phakathi kwakhe bekufanele kube nobani? noNkulunkulu onganaso isono. Esiphambanweni kuye umuntu Jesu. Kodwa uma kuye umuntu Jesu akanaso isono. Lalela bazalwane, owayengenaso isono waphenduka isono. Please get the words correct. Waphenduka ini bazalwane? Sono. Now again ibizo. Waphenduka isono ukuze thina sibe ukulunga kwakhe. Uyela kufunda futhi. uJesu ngathi sifune whole night prayer. No, kuyele emuva kancane futhi. Ngokuba uma ngesiphambeko samuntu munye ukufa kwabusa nalowo. Ukufa kwabusa nalowo. Usho khona izinto ezibusayo emhlabeni. Now ilithe iBhayibheli kuColossians 1:13 owasikhulula emandleni obumnyama. Isono sangena nani? Nobumnyama. Namandla obumnyama. Bazalwane, lapha ebumnyameni amandla akhona. Siyazwana bazalwane. Abantu bakwenza isithithivi. Uzokuthi kunaba witches abathakathayo. Bazokuthakatha ukuthi ungaphumeleli. Bazokuthakatha ukuthi ugule. Bazokuthakatha ukuthi ungafundi. Bazokuthakatha ukuthi ungashadi. Bazokuthakatha ukuthi udivorce. Amandla obumnyama so serious, but I'm here to submit to you. Ukuthi kungenzeka ukuthi ubumnyama bangena ngendoda eyodwa. But if Bible liyasifundisa namhlanje, we are in the kingdom of God. And kulokuthi sesiphakathi kwawo
Qhubeka bhuti. Ukufa kwabusa nalowo emuva. Ikakhulu abamukela ukuvama Ikakhulu abamukela imazalwane ukuvama kwani komusa. komusa. And yithi laba esindisiwe samukele imazalwane ukuvama komusa. Samukele imazalwane samukele imazalwane umusa osikhiphile ekuxushweni usathane osikhiphile emandleni obume. Ngifuna ukuthi le gama lizwe bazalwane and look at what God has done for us. Qhubeka bhuti. Nokuvama kwesipho sokulunga bayakubusa ekuphileni ngalowo emunye uJesu Kristu. Now one fanele si understand ukuthi uma sisindiswe sangena ngomusa. Azange nje senziwe umusa but senziwa ukulunga. Get someone say mina ukulunga. Ukulunga kunamandla namasayo. Ukulunga bazalwane. Uma uthi I am the righteousness of God mamlidi. You're saying very powerful something. Now uma uthi ukulunga usho ukuthi ayikho into edlula beyond le engiyona. I am the righteousness of God. Nginempilo kaNkulunkulu. Nginalokho okwenza uNkulunkulu ukuthi abe uNkulunkulu. Uma ngabe kukhona into ebhedayo eyenzeka kuye fanele ibhedele iyenzeke kimi. But uma izinto ebhedayo zingenzeki kuye they cannot happen to me. Why? Because ngima phambi kwakhe ngizizwe ukuthi anginasisono. Thank you, Jesus. Now, iBhayibheli lithi qhubeka bhuti. Siyabusa kuyophila. Abavale kusa. Ikakhulu abamukela ukuvama komusa Number one. nokuvama kwesipho sokulunga. Now, righteousness is a gift. Amen. Because now grace in Mazalwane is a gift. Yes. Bayakubusa ekuphileni ngalowo emunye. Now, Mazalwane. Hlala husband. Niyabona ukuthi kubaluleke kanjani ukuthi ungabi sesontweni komuJesu. Alithi iBhayibheli precious uzobusa the mountain of prayer. Lithi uzobusa nobani noJesu. Come to me Mazalwane. Now iBhayibheli lithi ngakho ke bonke abamukela ini umusa nesiphiwo sokulunga bayobusa ekuphileni bayobusa ekuphileni bayobusa ekuphileni bayobusa babuse phezu kwendlala ekuphileni babuse phezu kokugula ekuphileni babuse phezu kwenhlupheko uma be-understand ukuthi uJesu benzele ini bazothatha indawo yabo naye benzele babuse. Uma ngabe ugula kungena ngomnyango ukutshela ukuthi you cannot rule over me because mina ngamukeliswe umusa nesipho sokulunga. You can never touch the righteousness of God. Awukwazi ukuthinta olungileyo kaJehova. Inhlupheko awukwazi ukuthinta olungileyo kaJehova. Uswela awukwazi ukuthinta olungileyo kaJehova. I am the righteousness of God. I am. Ngiyabusa kuphila. Tell umuntu obusayo lalela bazalwane. Tell umuntu obusayo ukhuluma izwi. Izinto ezingaphansi kwakho zikulalele. As a king you rule. Inkosi bazalwane iyakomanda. Inkosi ithi hlala phansi uhlale. Inkosi ithi sukuma usukume. Indoda eze kuJesu uvangeli ithi ngicela ukuthi ungezi kwami. Ngibhekile ngiyabona ukuthi wena indoda yegunya. Uma ngithi umuntu sukuma uyasukuma. Uma ngithi hlala phansi uyahlala phansi. Uthi akunasidingo sokuthi uze kwami. Uthi khuluma izwi indoda yami izophila. As a king uma ubusa ngayo uKristu ufanele utshele konke okubhekelene nawo. Uthi hey wena get out in my house. Uthatha indawo yakhe iposition yakho yomusa. Awuvumi ukuthi umkhuphuzanele kuwo. No. Uthi no. Asakhili phela lapha singabadluli emkhulwini umoya wethu uyakudaba story.
Sila